Yaba mfowethu. Good morning ninjani phela? Bafowethu. Ngizonithiphisa ne. Yabo makuwukuthi ke ufana nami lo muntu ozamayo. Lo muntu ongenayo i-payslip. Lo muntu lona ongayilindi inyanga iziphela ukuze ahole athole imali. Ufuna ukuhleza unemali. Angisho ukuthi unemali, ufuna ukuhleza unemali. Kusho ukuthi awusebenzi. Phuma kulabantu laba abangenawo ama-vision. Phuma kumuntu ongenayo i-vision. Umuntu ongekho kwi-level yakho phuma kuye. You understand? Akube ukuthi ke uhamba naye lo muntu lona uyakusiza. Kungabi ukuthi ke nibambisene ngempilo. Wena awuna next year awuna something. Uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga ngeke uzuphumelele lapho. Awuthola umuntu onengqondo kuqala la. Thola umuntu onalento le first. Nansi into edingekayo. Khohlwa imali. Umuntu onomqondo okusebenza. Ngisho nganamalini kodwa akabe nomqondo okusebenza lo muntu. Umuntu ongeza ukujatshuliswa ukubona u10,000 ungena. Yabona? Umuntu ongeza ukujatshuliswa ukuthi kungena u100,000 usecabanga ukuthi ke manje senzeke manje iparty celebrate. Yini oyicelebrateayo? I-profit. I-profit phela leyo. Awuzwane nomuntu ozothi ba uthole imali engango100,000 athi hey mfowethu ake sizame ukuthola lento esingenayo esihlezi sikhokha imali ukuze sisebenzise. Ake sizame ukuthola yona leyo nto leyo ezoba insiza kusebenza. Ungajatshuliswa umuntu othuluzi lakhe lihlezi leli no. Yabo umuntu onethuluzi elinjalo ithuluzi elimhlophe uyamosha mfana ngithi ngeke uze uyibone impumela, ngeke uze uyibone impilo ukuthi ihamba kanjani. You understand? Thola umuntu onalento le nali ithuluzi nali leli la thuluzi lama thuluzi onke. Right. Uzokuhlukumeza kanjani nalo umuntu onemali ongenawo kodwa umqondo okusebenza. Bafowethu asifani. You understand? Mina ngikulabantu laba abangakholelwa ekuthenini kumele ngihambe ngiyothi yes boss emsebenzini ukuze ngibe nemali. Yebo lokho siyakwenza but angiyithandi leyo nto. Mina ngifuna ukuba nento yami. You understand? Ngifuna ukuba nento yami. Ngifuna ukuba nabasebenzi. Mina ngifuna ukuthi mangiqhamuka ngihlonishwe kuthiwe nangu umnikazi walesitolo. Ngingaka. Ngithi mangiqhamuka ukuthi awakhe lamabhasi. You understand? And kukhona odriver phakathi. Ayahamba. You understand? Bethu abantu simaze sahlupheka lo wayehamba ngebhayisikili lapha edrobheni kupresident no Delvas laphana wayehlala eBell Commissions. Akusebenzi kodwa noma uthi ngangihlala eBell Commissions kumele kwenze njani ke ngingasaphumeleli. Yebo ndaba. Mina ngifuna ukuba umlungu. Hayi umhlophe, ngifuna ukuphatha abantu. You understand? Ngifuna ukuphatha abantu, hayi abahluphekayo futhi. Ngifuna ukuphatha abafowethu abafuna ukusebenzisana nami. Yilo nto engiyifunayo. Angifuni mina ukuthi kube khona umuntu ongaphezulu kwami. Bani lo kuthi ungaphezulu kwami? Wenzani kwalapho khona ngoba ungaphezulu wenzani kanti? Ungiphethe, ngiphatha kanjani manje ungaphezulu kwami? Uyayibona? Angifuni leyo nto leyo. Ngifuna ukuphila yami impilo. Ngikhululeke, angifuni ukutshelwa ukuthi ngilale uba isikhathi ngivuke uba isikhathi. Ngifuna ungitshene. Ungangitsheli ukuthi ke manje hayi manje ungaya endlini uyobona unkosikazi manje ihamba uDisemba uyobona ingane zami. No, ngivele kumele ngiyibone ingane zami kungeDisemba kunge-month end. I have to see ingane zami every day. So manje sengizohamba ngiyosebenza umlungu le eFrance le ingane zami zoyibona nini? Ngibuhlala ekhaya mina ngibe nemali yonke engiyidingayo. So nawe makuthi ukuleyo class lelo. Phuma kumuntu
ozofuna ukuhlezi ekukwatshisa ngokuthi yena something wena unalutho umeke wagudluka uzosaluwa. Akagudluke mani, akagudluke. Ngize ngikhule wawukuphi wena ngoba ungithole ngimngaka nje? Ngikhula ngizeme ngawe wawukuphi wena ngoba ungisabisa ukuthi ungagudluka ngizowa.